Mhlawumbe baba uMlambo ngicela ukuthi ukuvela uyengule wena ukuthi umuntu osuke engalali ekhaya okanye umuntu onezinto awayezilandile akasazi manje ukuthi uzozixosha kanjani lezi uyasizakala umuntu onjalo. Hawu asibonge impunga yesintu. Umuntu kanjalo uyasizakala. Usizakala kwakhe kuqala kulokuhlola engithe kujulile. Uqala lapho nje. Ngoba sifike sihlole kuqala. Sibone ukuthi kungani bangalali. Uma bengalali ekhaya ngabe into yokuthunyelwa abantu yini? Noma izinto umuntu owayilanda. Noma ulaka lukubantu abaphansi abantu abadala. Ngakho ke uma kunjalo kumele kube nezwi elishoyo ukuthi la ekhaya ngabe ikhona into egcekeni yini okumele iphume. Uma ikhona kumele iphume uma kuthi igodlo eziningi leyo nto ikusiphi ini isigodlo uma mhlambe kuumuntu omelaphi wendabuko ikusiphi isigodlo uma kuthi umuntu nje lento yafika kanjani la ekhaya uma isihanjiswa lento le ihanjiswa kanjani nako lokho kufuneka kutholakale futhi kulento uma ixoshwa izoxoshwa kanjani ngoba uma ixoshwa akumele nje uyixoshe ngolaka ngesikhathi kumele wenze njani uyincenge ngabe uma uyincenga uyixosha ngabe uyisa emfuleni yini noma uyoyitshinga uyigqibe ngaphansi kwesihlahla uma uzoyigqiba ngaphansi kwesihlahla noma emfuleni awuveli nje uthathe uyoyiphonsa kumele uqale emfuleni esihlahleni uyocela asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokusethene sento amavasha basosile bathu sokhuluso khokho bewe sakhuleka kunina abakhulu hayi khona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba hayi khona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga impungu ngayishikelela phansi.